Sanibonani bafowethu, angithake sibingelelani namhlanje ekuseni abantu bebahle. Namhlanje ngithake sikhulume ngedlozi, nethongo nengelosi. Idlozi umoya womuntu owafa, umuntu othe mayefika ongazange ahambe kahle phakathi kwalelizwe noma phakathi komuzi wakubo. Ebese bembuyisa bakubo ukuthi buyela emhlabeni uhambe uyolungisa izinto zakho. Ufika kanjani lo muntu? Ufika ngokuthi angene phakathi komunye umuntu okhona wesidalwa sakubo okhona emhlabeni. Bese evuka kuyena bese ekhuluma lezi zinto azenzayo. Yingakho kufanele uthathwase umuntu agezwe. Bese kuthi ithongo umoya womuntu nawo owafa, kodwa lowo muntu osuke akade ehamba kahle la emhlabeni, inyathela kahle, kuthi mangabe efa evuka uvuka eze ngephupho. Yingakho simbiza ngethongo. Uza ngephupho bese kutshela usebuthongweni zonke izinto afisa ukuthi umenzele zona. Bese kuthi ingelosi. Ingelosi isidalwa sikaNkulunkulu esihlambulukileyo. Asihlangene nalutho, asingene emuntwini futhi. Sifika sona mathupha, sifike senze lo msebenzi uNkulunkulu asithume wona, bese siyahamba siphinde sibuye. Futhi mangabe kunomsebenzi ofanele siwenze, asingene, asimngene umuntu, asihlali futhi emuntwini. Yiyo ingelosi leyo. Idlozi nje kubizwa kuthiwa idlozi kungenxa yokuthi ngulomoya awungeni kahle umuntu ngoba awunikezwanga, lo muntu usuke enganikezwanga amandla njengethongo lokuthi engafika mhlawumbe akutshela izinto. Ingakho engena ngamandla amakhulu edlozomela, ungena ngolaka phakathi komuntu. Ingakho sibona ukuthi umuntu uma ekuthusa engenwe idlozi simbona ngokuhayiza nangokubhonga nangokuzamula isikhathi eside, enza izinto nje ezinamandla ezisabekayo ngoba usuke engenwe idlozi. Umoya onolaka ufuna ukuthi izinto zenziwe ngenkani. Kodwa-ke sikuchaza njengoba kunjalo bafowethu, nizaxola lapho. Kodwa bese kuthi amathongo-ke ibizwa nje ngethongo ngoba phela lifika ebuthongweni ulele. Ngiyabonga bafowethu, nibe nemini enhle.